Greetings again. Welcome to another segment here, Engaging Live. Don't forget TikTok, Engaging Live, YouTube channel, Mozal Music, Pastor Musogamba Talona, we're Engaging Live. Me no mama, Uncle no mama, Pete. Sila, as we said before, which we celebrating youth since it's a youth month and a youth era 76. It's doing 50 years of anniversary. So in short, we're commemorating leadership. Greetings. Njani? Siyaphila mama. Siyaphila. Welcome to Mozal Music Nagu Engaging Live. Naba babukeli ku YouTube channel. Khuluma naba mama. What was this beautiful event all about since we were engaging the youth? Oh, sanibonani babukeli. Mholi nawe ngiyakubingelela. Nababukeli bethu. Siyabonga kakhulu, sibonga uNkulunkulu ukuthi apha abantwana lomqondo enyangeni yabo. Sibonga nje ukuthi bahambe noNkulunkulu abe ebahlohla izinto ezinhle emqondweni yabo. Sibone nje kukuhle engathi konke lokhu abakwenze namhlanje namanye amabandla angakhula akwenze ngoba uthi uNkulunkulu kuhle ukuhlangana kwabazalwane. Manje makuhlangana laba abancane kusho ukuthi ngempela nathi asisena chance. Kuyosibiza ukuthi nathi sibambaneni ngoba nabo ababhekana ngamabala kepha baye babuka ukuthi ke asihlanganeni sibe obhuti nosisi. Engathi konke lokhu kungakhula, bakhulisane, bathandane, bathobelane, bahloniphane ukuze uNkulunkulu ababusise. Inkosi yomusa inibusise. Amen. Ngiyabonga. Ngiyathanda lento esho mama, bathandane, bahloniphane. Speaking of ukuhloniphana mama, one question. Do you think youth ya 50 years back, ya 76, what they were fighting for in mandate yabo, checking youth today, was it worth it? Yebo, sizosho njalo ngoba bona babelwele izwe laba bamlwele ubungcwele ukuthi masihlanganeni okuyikona nako kubalulekile ukuthi nabo labana babebona kubalulekile lokhuyana. Nale genge yamanje youth yethu siyabonga ukuthi bathi sihlanganeni ebungcweleni ngoba yonke kuphelela kuNkulunkulu. Inkosi yomusa ibusise. Amen. Izwi lithi bebe ngqondo yinye bemoya munye baqonda into yodwa nje. As we are here celebrating youth, Mozal Music, Engaging Live.